Alright, igama lomsakazo ikhora FM into sakusa community radio station ngempela siyagijima ngempela ubutatata kunjeyana ke kuhle kodwa kujelile ke ngoba kumesezela noma sigijima ngoba kwethu okuhle kakhulu eNingizimu Afrika sikwenza kanjalo namhlanje ngoba ngishilo ngathi ke ngo20 past ke sikhuluma noma sikhuluma kanye nalapha ke udokotela Gumede Slongosi sikhuluma naye ke noma sikhuluma naye ke osukwini namhlanje nakhona kanjalo kodwa ngaphambi kokuthi sekudokotela ukhona umjolomba ozomfaka ngendlela yakho umjolomba mfowethu sibingelele mfethu bingelele nabalaleli ekhaya kanjani cha siyayithi masingena sithi manyazi indunga amanzi ukhasikhazi ukubaziya kwezulu nqongo fide vele ikhanda tshantsa iphuma esendeni ngishamisa nqa ngeke angilokotha cha sithi hayi sesifikile impela endlini zomsakazo bese sabathembisa nabantu ukuthi impela hayi sizawufika ngihamba naye kudokotela wami omkhulu engimdonsa phansi le kwamhlaba yalingana kodwa ngizawutetela yena omkhulu ukuthi az introduce kubantu Nkulu ukungena nje ukubingelela abantu ukubingelela abalaleli ekhaya ungene mhlasimbe nje ungene kafushane kuwena nje kafushane nje ngibingelele umsakazo wami basakazi bamabahle bese ngibingelela nayo le ndoda engumdolomba kuyona enze esebenze kanzima ukuze sigcine sifikile kule ndawo mina ke ngudokotela uGumede Slongosi njengamanje la ngisho khona namanje isigodlo sami sila endaweni yasobanjeni emthunzini lo udokotela othwase iminyaka emine 4 years kusho ukuthi ine masters ine masters la kulo msebenzi angisona ke isangoma abantu bangacanga ukuthi bathobala kuthiwa udokotela bathobala ngeenyanga isangoma nenyanga kuhlukene izangoma ziyagida zenza lento zifaka amatshumane mina ngaze ngifake itshumano umsebenzi la ulanda khona ulanda la phansi kasikhamelele le ndoda enkulu abathi uJohn 14 ngoba manje umsebenzi usukuleli izinga kusho ukuthi umsebenzi uyaqhubeka muhle kakhulu mhlasimbe uzothi omunye umuntu uma sikhuluma ngodokotela Gumede Slongosi uzothi udokotela noma udokotela umsebenzi wakhe okay ngiyamuza ukuthi uthwasile ngoba uthwasile nakhona kanjalo uhluka kangakanani kweminye imisebenzi yabanye odokotela bakhona basebaningi odokotela sebechithakele baningi baningi odokotela angithi futhi la kuphinde kube khona umehluko kuya ngokuthi upheke kuphi uphekwa ngubani uvuthiwe yini la emsebenzini ayikho into esingayenza senza yonke into kubalekile ukuthi umuntu okokuqala uma efika siqale simbheke sibone inkinga ukuthi kuphi kwenza ukuthi abantu abaphumeleli lapha inkinga ukuthi mhlawumbe semsamo kwenza ukuthi mhlawumbe unesigwaqwa nje mhlawumbe into wazalwa nayo yena uthola mhlawumbe igalikiso into kanjalo into fast silande phansi emuva sibuka ukuthi le nto kahle kahle isuka bese ke siyaqhubeka siyamsiza umuntu mhlasimbe uma ukhuluma ngendaba enkulu ukhuluma ngendaba ethinta iqalekiso nakhona kanjalo ngoba leyo ndaba mhlawumbe indaba uma uthi uthinta iqalekiso esuka emumva eqalekisweni zabadala abangasekho mhlasimbe ungena nje kabanzi lapho ya angithi manje la kuyenzeka umuso uphila uthola ukuthi umama wakho ukhona la noma ubani mthola ukuthi mhlawumbe wena mhlawumbe umzali wakho umbeka isandla noma mhlawumbe uyaphendulana namazwi leso sukulwane leso kwenzeka labo bantu nobazali bahambe njalo besigcina badlule emhlabeni uthola ukuthi esiqalekiso sesole einganeni zakhe uyabona uthola ukuthi ingane zalo muntu ayisaphumeleli kodwa lento indala bazi ukuthi ukwenze njalo uthola ukuthi izinto yibophile lapha mhlasimbe uzothi omunye la ekhaya thina sinenkinga kwesinye isikhathi sithi masenza izinto zinakho ukungaphumeleli ngendlela okuyiyona ingabe mhlasimbe isiqalekiso sisibona kanjani isiqalekiso sisegcekeni la ekhaya kunzima ngempela ukubona isiqalekiso lapho kufuneka ingqithi abuchopho lento ingakho ngithi lento le ifuna uyilungisa lento ifuna ukubhekwa ibukwe kahle Hlalwe phansi lento ibukwe lapho ngoba la suka sihlolo uma sihlola suka sibuka yonke into ukuthi kahle umsusa walento Lenza kwethu sesikhona ngokuthola ukuthwasele kodwa siselapho ngiyafisa ngelanga ngesithola ithuba ukuthi sihlukanise lokuthwala nokuthwasa kube khona umahluko phakathi kwalezo zinto lezo ngoba nginesiqiniseko sokuthi kukhona umuntu ongaqondi ukuthwala nokuthwasa haya nakhona kwamanje nje bangatshela ukuthi kahle kahle ukuthwala nokuthwasa yini ukuthwasa phela ukufunda usukufundisa usesikoleni usevasithi yakho uyathwasa uma uthwele uyaphuma uhambe uyolanda into ubuye nayo uyathwala ke lapho ngosuku zikhona nje abanye abalaphi engangize bagagule ngamagama abanye abathi bayalapha ubone bambola nje izinto bese bayabuya kodwa ekugcineni kuba nenkinga ngoba uthola ukuthi abantu bayadlula abantu bayafa
Okay, kuyezwakala kakhulu esikhuluma naye mhlawumbe qala ukufika njengamanje lesikhuluma naye-ke udokotela Gumede Slongosi ofisa nje ukukuthola dokotela uzinze kiphi indawo la uzinze khona nala khona umsebenzi wakho khona uqhubela khona Negodla embili le ekhaya embazwane le ekhaya komama nakhona sikhona isigodlo la emthunzini obanjeni sikhona isigodlo namanje manje ngila obanjeni umsebenzi muhle kakhulu kuyaqhubekeka. mhlasimbe ufisa ukunixhuma Mdolomba uxhuma kanjani uxhuma kanjalo uhambisana nodokotela Ngiyoqala nje ngokuthi ofisa ukuthi alandele umsebenzi kadokotela njengoba sisemsakazweni njengamanje. Le podcast angakwazi ukuthi ayithole lapha ku YouTube channel yethu ngoRomeo Royal TV. Sicela be-subscribe abantu be-share be-comment futhi siyadinga nemibono yabo. Siphinde siye lapha ku Facebook sine-page nakhona iRomeo Royal TV. Nakhona benza into efanayo. Bese uthe enombolweni ngoba udokotela sihlale sindaweni kakhulu. Unokwenza mhlawumbe ukuthi uyamthinta ungamtholi. Njengomfana ogijima naye. Ungakwazi ukuthi ungithinte ku-064 633 4640 064 633 4640. Dokotela maze okugcina siyazi ukuthi namhlanje usuku lokuqala nifika nikhona usekuveza nje umsebenzi kodwa ke sazongena deep ngokomsebenzi ukuthi ke kahle hle uma sikhuluma ngodokotela Slongosi ukuthi ke suke sikhuluma ngobani uwenza umsebenzi wakhe ke uhlukaniseke izigaba ezingaki kodwa kwamanje bekuse into nje ubavezela abalaleli ekhaya ukuthi ke ukhona udokotela Slongosi soba naye njalo lana kohlelo njalo ke ngamasabatha nakhona kanjalo ke sixoxisana naye sibheka nje ngemisebenzi ngokukhona ngokwehlukahlukana onenkinga uyibona mhlawumbe kunempawu ethile angayiboni kahle emzimbeni wakhe angakwazi ukuthi ke amthinde udokotela nakhona kanjalo mhlasimbe nje ukugoqa nje dokotela La ngiyatholakala enambeni yami ethi 0799961760 le number eyami iqonda le nami ngiyaqala-ke balaleli ukuthi umuntu onenkinga ufuna umuntu obanakhe nenkinga. Okwesibili akufanele ngithi ngilele ebusuku ngoba kuyasetshenzwa phela afanele ngithi ngilele ebusuku thola ukuthi umuntu useyakufanele ebusuku ngoba thola futhi ngicela ukubuza ukuthi ukuthwala kwenziwa kanjani ungangithwalisa yini lokho-ke angeke ngizukuphendula noma ucingo ebusuku nje angizukulibamba uma nisesebusuku angiwasebenzisi ngihlezi ngibhizi kakhulu. Kuyezwakala kakhulu Sicela kancane nje singakaphethi. Ngiyazi udokotela uyaye engathandi ukuthi sikudalule lokho especially uma sikuyi-media. Siyongixolela dokotela. Bengicela ukuthi ekhaya nezathu zokuthi ngisho lokho. Mawukuthi ekhaya kunomuntu ngabe une-tuck shop ngabe uyadayisa nesitolo ngabe unani kodwa egcina kosuku uma kunomsebenzi owenzayo uthi wena ufaka imali and umuntu wena awunayo into yokulanda into yokuphakamisa umsebenzi. Dokotela ngiyaxolisa ukusho lokho. Kunomgede kadokotela ojulile engeke ngudalule kakhulu emoyeni kodwa othi yena akanayo imali yokulanda mhlawumbe igubhu noma ini. Udokotela unomgede wakhe ojulile ngikhuluma nje ngangibukabi mina ngibona ngihambe emphakathini kodwa ngomunye wabantu abaphile kona lo mgede lowo. So ngiyafisa ukuthi uma kukhona umuntu othi yena cha hayi akukho angakuzamanga sekuzamile kodwa manje akulungi ngiyamthembisa lo muntu uma sifika emgedeni kadokotela into ziyahlukana ngubonile lokho. Sonke bafethu asukumeni sonke bafethu ke sigijimele emgedeni uthathe gijimele emgedeni udokotela Slongosi ukhona sabonga kakhulu udokotela nakhona kanjalo nakwena Mdolomba. Ngiyabonga mkhulu. Sibonge kakhulu kubalaleli ekhaya. Sidangise bonga kakhulu. Yena kade sikhuluma naye besikhuluma kanjalo ke naye lapha nodokotela Slongosi.